a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed. Siyabingelela igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. It's another beautiful day. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalolu suku. Before we start our show, I would like us to pray and even pray along with us ulapho ekhaya. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kuludumo kuwe uNkulunkulu wethu engcwele. Egameni lika Jesu konke okwenzeka kulomhlaba. Baba sibuyisela kuwe zonke ke nezibongo zifanele wena uNkulunkulu wethu oyingcwele. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Impela uNkulunkulu singafakazi nangobukhulu nobuhle bakho imvelo yosibangalela. Baba siyathandaza uNkulunkulu wethu unamandla onke. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yonke imilayezo uNkulunkulu eyenzeka nakule ndawo mayibuyisele udumo kuwe uNkulunkulu. Asinakho nokuzibonga uNkulunkulu wethu oyingcwele. Sinakho nokuncane kokuzibonga kodwa konke kwenzeka ngenxa yamandla nangobukhulu begama lakho. Siyabonga Nkosi in Jesus mighty name. Amen. Amen. Siyabingelela Mama uMshengu. Yebo ninjani. Yeah. Hey ndaba ezinhle lezi. Niyaphila? Yeah ngiyaphila. Ngisakwazi. Sekuyisikhathi umuntu busy. Sekuyisikhathi phela ukwaba mningi kakhulu abantu bathokozela kakhulu ama-testimonies wakho uhambo lwakho noNkulunkulu. Mhlambe nje ngiqale nginikele ithuba uzibingelele nabantu emakhaya abanyidala bagcina. Ngiyabingelela abazalwane. Bengijwayele kakhulu ukusho ukuthi igama lami ngobuyo konkwanyana. Kodwa ke manje sengumama Shabalala. Yeah. Hey Mathat, Mama Shabalala, Mama uMshengu. Yeah. Sembonga uNkulunkulu. Yeah. Wafika la wa deliver testimony maqede uyanyakazisa umhlaba wonke kanti ekunyakazeni komhlaba kodwa ngasho ngathi mina uzoshada. Yeah, wayisho yona noma ongikhomba nje kwabanye abantu usuthatha umsebenzi kaJehova. Ngangijokhela la kodwa khona ngangisho khona ukuthi kodwa khona khona wawuyisensa kona ukuthi izogcina ifike iphi. And wawushaya ngonyawo phansi uthi nje ngeke. Bengekho vele inhlelweni zami ukushada. And ukube akuyena uNkulunkulu ongiconvincile himself. Bengekho ready ukushada. Bengekho ready. Hayi ngani bengisabela ukholo lwami ukuthi luzokholwa. Nawe bakhona baziyo abangenile emshadweni bevutha lwafu ukholo lwaphela. Nanokuthi benginefiye yabona abantu abaningi bebengithinta balimele emshadweni abesilisa nabesifazane. So imagine umuntu ezokuvusa ngo11 ebusuku lele akutshela inkinga zakhe, cela umthandazo. Nomunye ngakusasa, nomunye uyakhala sekwenzeke lokho emshadweni. Wena then uphinde ufuna ukuyongena khona. Ileyo nto ebingichallenge kakhulu. Yeah. Manje ngoba phela ngishadile. Yeah. Ngizazongena nje kwimibuzo yami. But yabona nje lo. Ukhulekile ukungibuza. Hayi ungangibuza. Nje. My first question. Nihlangana kanjani no Baba Shabalala? Alright, uBaba Shabalala wasivakashela enkonzweni iMountain Movers by Faith eDobsonville. Wasivakashela it was last year December. Noma ngengikhumbula ukuthi kuliphi iviki la December but it was December. Thema isivakashela wavakasha mina ngafika late. Angangambona. Then waphinde futhi wabuya wazosifundisa indaba zeRapture
ezosipha isifundo. So ngambona naye njengabazalwane bonke sibonga isifundo kube njalo. Wanyamalala ke. Okay, masihlukanisa unyaka, inkonzo yokuhlukanisa unyaka futhi ubekhona waphindwa wasipha esinye isifundo. Emva kolokho waphela ubaba Shabalala. Nama ngizange ngize ngimfollow up. Because bekuyiduty yobaba ukufollow up komunye ubaba ukuthi washonaphi. Waphela nje sangamazi ukuthi ushoniphi. Kodwa ke ngibe namaphupho ke mina. Ngilo ubaba Shabalala, ngiphupha ubaba Shabalala. Ngize ngisho komunye umama wasenkonzweni ngireport ku elder yasenkonzweni ukuthi ayi nginamaphupho, yazi ngiphupha ubaba Shabalala kanje. Hayi ubaba Shabalala phela singakhohle ukuthi naye une history ngathiwa kwaphatha yini manje le ayenza, uyabona lokho kujoke nje. Hayi ngimphuphe ngize ngicele ngoba amaphupho uyakwazi ukwavala. Ngicele ngithi hayi asikhuleke siwavale. Khuleke ngiwavale. And after ngiwavalile ngiphindanga ngamphupha ubaba Shabalala. Like ubumphupha enzani nje? Bengimphupha sisekhaya kwaNkwanyana siyokhuleka sihambisa umkhuleko sinabazalwane kokunye nje ngaye ngamphupha nje ngiphathele ubisi nesinkwa kunobhuti wami osashona ke lapho. But sisonke si happy uyabona nje ukumphupha kungekho nje something specific but ngimphupha nje kuneyinkonzo. Khona la ngangamphupha khona eqhamuka egqoke ingubo ende. Mangithi mina hayibo ubaba Shabalala lo wathi yes mina wangipha amavesi wayesengibonisa indle enkulu wathi le yandlu le yawo ebona lapha ingathi indlu biphakathi kwentaba wathi umndeni wethu uzokhulu bemkhulu then kuzofanele ukuthi simuve siyongena kule yandlu kodwa akukabi isikhathi sizomuva singene kule yandlu if sebesayinile laba ukuthi bayaphuma nathi sasayina ukuthi siyongena then ngabona ukuthi impedo yamaphupha uthi ngivele ngiwavale lamaphupha akhe ngoba abengena meaning bekuwukuthi la ngihamba khona ukhona noma ngiye ekhaya ngokwephupho nayo ukhona bekuyizinto ezikanjalo. Okay. So ke manje ke senihlangana ngiyathanda ukuthi usithathe usibeke ngoba phela mhlawumbe mbukelo wami lapha ekhaya makuthi uyaqala ukumbona sisibuyo wakwafika la mawuthi uyaqala nje ukumbona wakwafika la wazofakaza about uhambo lwakhe noNkulunkulu ukuthi umlandephi bazokhumbula abantu abaningi abangaqala ukumbona wasifakazela ukuthi ube umuntu obekade esetshenziswa isitha webethakatha lesbian ethandana nobulili obufana nobakhe wafika la wazotestify ukuthi enabafazi ababili enabafazi lesithembu sosisi ufika la wazofakaza ngalo lonke lolo hambo maqede uNkulunkulu kwasebenza ngaye ke waqhubeka wahamba njalo noNkulunkulu up until la namhlanje uba sewumama uShabalala ngokuphelele. Imagine from ukuba umthakathi ukuba ilesbian to ukuba umzalwane ungapheleli lapho umzalwane usewumama. So ngenzela nje ukupha isithombe nomqondo ukuthi le ndaba isukapi kahle yes. So ke senihlanganeke manje nihlangana kuphi esontweni so abana so ngagcina ungenalo phela nesonto khonza kulo. Hayi siyahlangana ngenza nje mina ngaqala igroup Mountain Movers by Faith. Okay. Sase siya decide ukuthi asenze inkonzo ngoba siyadinga ukuhlangana sibonane personal and abanye sinabe groupini inkonzo bebengenazo. And noma umuntu uthola ukuthi inkonzo uyayithola athola ukuthi usethola ok different kunalokho akuthola egroupini yethu. Sase sithi ake sibe nenkonzo yethu ephila ngoba ungcwele lobu thina sifisa ukuhamba ngabo. So la iyaqala kanjalo ke inkonzo. Njengamanje sikhonzela eclassini. Okay. Sikhonzela eclassini eDobsonville, si rent iclass. Hayi ukuthi sekuyinkonzo ezeyaba nebuilding asikafiki. So nikhonza like every Sunday. Yes. Hayibo. Kodwa ke siqalile sanduqala ukuthi siphuma ama open air ngama Saturdays. But lokho mhlambe okwamanje for a start sisazokwenza once a month. Okay. Every month yes. Khona futhi asebefikile bathola umbhabhadiso babhabhadiswa. Nje sibambene nje sigroup lutho angibizelwe kuleyo part kule eyokuba umfundisi ngine belief uthe ubaba Enigma mayikhuluma ngelinye ilanga ngimlalela wathi baningi abafundisi esihogweni and baphetha amaBhayibheli so angithanda ukuthi ngisadila nepastor yami ukulungisa ipastor yami
ngiyithole futhi mina sengithwala umphefumulo womunye umuntu because into eyodwa engizoyisho ilimaza ibandla senge accountable for izono zalabo bantu izona esezingangijaja so ngiyasaba ukuzibeka kuleyo position yokuba umfundisi ngoba mina ngisadila nepast yami ngisadila nendlela yami noNkulunkulu wami ngisadila nokuthenjiswa kwami kwathiwa mina yonke indlela engizoyihamba izoba easy ephusheni ngilela nganoma kwakuyiphupho noma kwakuwumbono but manje uya imagine sengizothwala imphefumulo yabantu abantu baphume emakhaya angafani baphume einkonzweni engafani uya imagine bonke sengibathwele ngenhliziyo ngizophazamiseka endleleni mhlawumbe uyiqedene nayo lena wabusasho babshaya lo umphupha oh yeah indaba kabashabalala vele indaba kabashabalala siyivele sayiyeka ingakapheli sangenela ngala kweyenkonzo indaba kabashabalala ke so angithi sengimvalile ngamaphupho behlasele kakhulu nje from the beginning of January so sengimvalile ngamaphupho kwaphela kanjalo and wena uyamtshela nje naku ngiyakuphupha lapho hayi bengingenayo ngisho inamba yakho babashabalala up until azocela angibhalele i-message athi angibhalele kwi-personal number yami athi mzalwane wathi not ayibonge mzalwane uthanda ukuthi ayibonge mzalwane wathi ayibonge mzalwane ngicela ungiphe i-video khona i-video ayifundisa kuyo sayirecorda yadeletheka yalahleka so wayifuna leyo video ke bese ngingazi mina ubani lo ngibathe ngiyafuna ngingatholi ukuthi ubani othi angimuphi i-video bese ngithi mina hayi sorry sis leyo video yadeletheka athi akuyena usisi lokhuluma naye ubaba Shabalala lokhuluma naye uzokhuluma lokho late sengamblocker kumaphupho hayi kwaphela nje kanjalo futhi communication yaphela kanjalo abuza niyaphila hayi siyaphila kwasho kwacima kwaphela kanjalo siyivale leyo chapter sekuthi ngeSunday yangomhla ka23 February if I'm not mistaken but that weekend ufike obaba bawu3 enkonzweni bahloniphekile abagqoke kahle obaba nje ubonayo ukuthi basutha labo baba la abefika labo baba bafike ke bathi ke ngafika late nyana mina mangifika labo baba sebekhona lapha bese bayisikhathi sama new visitors la sisuke siwelcome khona abavakashi abasha bese bethi sithunyiwe la mfowethu ubona imbali asizile ukuzokhonza nani sithunyiwe sizocela ama elders asithinte emva kwenkonzo hayi nami ngibhekeke la kuma sisters ukuthi ukushuthi imbali ikhona la kulaba yabo mase kuphunyiwe enkonzweni qale mina futhi ngibiza ama-LA phela kuthiwa kunembali la sambe solalela indaba angithi indaba ngiyayithanda kanti imbali mina kwaba into kanjalo wafika ke ubaba Shabalala wathi ke ebathumile wathi uready ngayo yonke into ucela umshado within a month so kwenzeke kanjalo ke asivumelekile ukujola and isikhathi sokujola sisithola and naye ngashongo lutho kuwe ngashongo lutho kumina and umbuzo mina ngithi ikhumbula mina ngimusha angizazi zonke lezi zinto zokuthi umuntu mana abanjwe njengenkukhu ezohlatshwa angikwazi sengiyabuza ukuthi hawo ngibuze mina kubaba ukuthi uwabushabalala unenamba yami usenayo inamba yami waya ngangitshelanga bese ngiyatshela ukuthi hayi umthetho awuvuma ukuthi sixhumane before umshado yabo ngathi mina kodwa ngicela ipermission yokuthi ngimfonele ubaba Shabalala angeke mina ngingene emshadweni nomuntu engingamazi kunembuzo engicela ukumbuza yona engiyaziyo ukuthi mhlambi ibalekile ukuthi ngidecide phela because mina ngiyona intombi nginabantwana abayi2 yabo yes angiyona intombi nginabantwana abayi2 kunezinto kumele ngizizwe ukuthi siyahambisana na and kwifiye yalabantu abebethi abekho happy emshadweni bengiba na umcabango ukuthi if ngizobanjwa njengenkukhu ezohlatshwa kanje mase ngifika nami ngiba nenkinga lapha yana mele ngithole ipersonality yakhe yonke ukuthi umuntu onjani ibackground yonke ngayithola ke ibackground hayi nami ngaba happy nami phela ngangicela isikhathi sokuthi ngikwazi ukukhetha yabona ama feelings hayi phela ngingene nomuntu nje yabona leyo nto le hayi ngakhetha ke along the way Kufuna ukuthi mhlambe uyicacise nayo leyo ukuthi akashongo lutho wena nje kwaba ukuthi nje sekuyathunyelwa kwaba ukuthi nixhumana after and ngiyambuza ukuthi kungani ngambuza umbuzo wami oqala babushabalala uyayazi past yami wabonile ama podcast wami na
wathi uwabonile ama-podcast uwabone after amaphupho ngesikhathi ngimphupha ngale ube ngiphupha ngala and yena akakwazanga ukuwavala amaphupha belokhu persistent yena uphuphani ke konje uthi waphuphani ubaba Shabalala mana ngizozama ukucabanga because mina ngithi bengikutshela kwaphushwa yimina but uthi waphupha ngembambe kwi-waste ngimfaka endlini e-hall e-decorative enomshado. That was the first dream. Elinye iphupho waphupha senzani konje bejwayele ukuphupha nje sibambisene einkonzweni like sibambisene einkonzweni sibambisene nakuma families ngathi kuyifamily into enjalo but angikwazi ukwalandelela amaphupho akhe because iphupho kwazi ukulichaza kangcono ilele lenzeke kuwe. Yes. Manje ka uthi isandla sakho awusiveze lapha ku camera usiveze lawana manje wayengena ring thina asikholelwe ekufakweni ama ring asiwafaki thina ama ring. Mina hayi ngoba ngakholelwa Nkosi yami bese ngiphuthuma ukuthi angikwazi ukulala ngifaka i-ring. Okay. Mangilala i-ring ngiyikhipha. So mangisuke ngisendlini nje i-ring angiyifaka esikhathini. So manje ngiphume sengiphuthuma. Uyabonakala umakhe siyabwazi ukubona uyabonakala yes. So hayi ngoba ngakholelwa kuyona. Why ngakholelwa emaringini? Angizukungena deep but ngokwethu i-ring umshado ungaphakathi enhlizweni between abantu abawu2 akuwona umshado lo. Yes. Yeah, akuwona umshado and but sometimes angithi siyazi ukuthi silwa nesitha uSathane. uSathane uyazi ukuthi abantu bafaka ama ring and abazi ukuthi lo mkhuba wama ring originate happy. So uyakwazi uSathane uku-attack abantu ngama ring. Abaningi uzwa bethi kwalahleka i-ring kwaphela umshado. So umshado mele ngesixhosa bathi uxhomekeke kuNkulunkulu. Ungaxhomekeke entweni ngoba uSathane uyakwazi ukuyi-attacka into but ngeke am-attack uNkulunkulu. Mina ibelief yami lapho nokufaka ubucwebe namagolide and stuff lokho kuhlela ukukhulunywa but ngine belief ukuthi umshado mele udepend eNkulunkulu not entweni ephysical. Because even indaba yama vows as exchangeanga thina lento kuthiwa uzoshemva kwami uzomthanda ebuhleni nasewini ashadanga kanjalo thina lento yasemshadweni ifungo uzoshemva kwami uyanikwa ithuba lokuthi funga okuphuma enhlizweni yakho funga ngokwenhliziyo yakho ngoba umfundisi ngithi yena ukutshela ngokwe protocol yokuthi mayishadisa mela kutshele ukuthi wena yithi then njengoba ushile emva kwakhe sufungile mos anti iBhayibheli lithi ungafungi and uqale kusiwe othembisa bese engenzi uzoba cursed umshado wami ngoba sengiphule isifungo sengihamba vele kunesifungo esengisiphulile and ngesikhathi ngisiphula uSathane uthola igap uyangena emshadweni ngcono ngingafungi ngcono ngimtshele lokhu mina ngizokwazi ukwenza. But nakho lokho kuzobe kuyisifungo nje lokho isifungo ngithi mina kusuka enhlizweni kungamandla ami then I'm accountable for leyo nto esuka kimi ngiyafunga ngaloku mina engazi ukuthi ngicapable of ukwenza hayi lokhu umfundisi yena capable ukwenza. Cha kodwa phela like iwasha ulifaki anginalo nje iwasha awulifaki nje iwasha nganginawo amawashi ngawa destroy angiwathandi anymore bengumuntu mina after ukuphuma kulento lesi sikhashanyana between ngizela bese ngumuntu othanda amacici amakhulu othanda amawashi othanda ama chain that short period but ngakudestroya konke lokho angifaki ngisho amacici. Okay ngiyabona mhlawumbe amacici but yabona into njengewashi i-ring ngoba phela i-ring ngathini ifana nje i-symbol yokuthi ifana number plate thina nobaba Shabalala sivumelene number plate ne-symbol asifuni asifuni phela ngithi mele masikubona ukubona nje lapha no first thing first ukuthi nje once wafaka i-ring usuhloniphekile njengomama ukhaya umama wasekhaya elithile so nje uba nalo respect ngenxa yokuthi sibone i-ring. Yazi ukuthi respect enkulu yini uma ungaqhathanisa umama ofaka i-ring ehamba yedwa emgwaqweni uhloniphekile kodwa abafana bayeke ukumshela ngoba uhamba yedwa eyami ring ubaba Shabalala hleze ngibambe ngesandla kanje njenge handbag but ngeke uhlezi unayo eyami ring enkulu ke le but ngeke uhlezi unayo phela
Kodwa most of the time mawubona mina khona ihlezi ikhona i-ring symbol thina sobabili sivumelene ukuthi hayi le ring lena izoba la so naye akayifaki and angithi khona lento ukuthi umama melalalele kakhulu ubaba mina umyeni wami akayifuni i-ring so akayifuni nama ngiyifuni nami vele uthema ekhuluma ngayo kwasho ukuthi nami vele i-out and i-ring phela babudlamini isebenza izinto eziningi benginama-ring awu-2 mina ngala nangala and lama ring awu-2 iwona bengidonsela ama-spirits okuba strong kwi-kingdom of darkness so ngiqonda ukuthi angigxeki ama-ring but amanye usathane uyawa-attack ama-ring uyawazi umsebenzi wawo that's why thina sibone ngathi si-safe without them but siyamangazi nani bazalwane lapha emakhaya ngicabanga izinto ezifana nakanje shuthi so endapha singasagqoki phela ngenxa yokuthi nazi impahla khona impahla eziso neziso njalo njalo ngoba phela lokho usathana angakwenza kwi-ring angakikelana ukwenza uyabona nje lengubo iyacwebezela uma ngathiwa uya ngalokho umuntu akaye ngalokho afila good ngakho le ngubo uma uyibheka ino silver ino gold owamadoti okuhlobisa ama plastic lawa kuwona angithi uyabona i-decorative if umuntu ezothi uqoka ingubo e-decorative that's how I feel ngaleso sikhathi mina if ngikubona ku spiritually safe ukuqoka leyo ngubo it is safe but uma ngithi i-ring kimina ngiyibona ingekho spiritually safe i-choice yami akuyona into engithi abantu abayenze even ebandleni lethu akekho ngilindele ukuthi alandele kimi ukuthi angifaka ngi-ring so naye akasayifaki and angilindele ukuthi abantu abasha bengabheki ukuthi yazi mina ngisuitable no sister bani singashada balinda amaphupho what if bengaphuphi asibiziwe phela ngokufana yaba akuthina sonke sizophupha akuthina sonke sizofuna ukungayifaki iring akuthina sonke sizofuna ukushada without makeup benginje emshadweni yabo ngishade ngeduku i-choice yami noNkulunkulu wami ngishade without makeup without anything njengoba ungibona i-choice yami noNkulunkulu wami because uma ungangibuza ukuthi why ngayifaka nge-makeup ngizothi mina i-makeup bangithengisa abangani hawu bangipressurize impela ngeke uzosithela ihlazo ngayithenga i-makeup ngamtshela babushabalala ngizofaka i-makeup wathi babushabalala anything ezokwenza ube comfortable it's your day uyabona ngoba engafuni ukungicindezela yabo kodwa ngicela ukutshela ukuthi ekseni ngabatshela ngathi hayi ngi-right ngisharp ngoba ngafila ukuthi if ungena nama spirits e-makeup emshadweni bese umshado ungasebenzi ngizoblame uNkulunkulu kube ngathi wayengiphuphisa amanga kukho konke lokho ayengilidela kona kanti mina ngimthukile uNkulunkulu on a last minute because if you wear a makeup uyam-insulta uNkulunkulu umtshela ukuthi akakwazi ukwenza umuntu okwazi ukwenza umuntu usathane ngodaka lwakhe that's how I believe so kwaba isizathu ukuthi ungayifaki makeup but angimtshelanga babushabalala was expecting umuntu othe uzofaka imakeup ephayiza ngeenkope mayifika kufika lo muntu amazi but yini eyiconvincile ukuthi ayangithathi makeup abangani abangenza ngayo ithenga ngoba ipressure yayi ngisho nasemsebenzini wawubona ukuthi ayi pressure bonke bangifuna kwi makeup nami ngaba convinced ngayithenga ayibeka lana kwasho ukuthi abangani izwi labo lincane kakhulu kabi kunezwi likaNkulunkulu and angikwazi ukungena neadvice yabangani emshadweni kaNkulunkulu ngoba mase kubackfire kuzofanele bangisiza abangani akasayingeni uNkulunkulu Azalwane bami lapha emakhaya it's quite interesting sihleli nayo sesibuyela ngizonishare nama clips wama episode wethu adlula makuthi mhlawumbe uqala ukubona le even ithombe uyabona uma bengabona ithombe ngiseyiphara ithombe ne yes ama picture before and after iphara beligwazana iphara ebelikwazi ukuhlanganisa yonke into la ngikwazi ukuthi ngenza izinto zenzeke akhumbula i-episode la ngilande khona umuntu engiscammer ngamlande Pretoria yes ngikhumbula walandwa rough lo muntu wafika fresh uyakhumbula manje senguma kona mangithi ngibheka ipast yami yazini uma kuthiwa ke sengibuyela kule ama vows makuthiwa ku exchange ama vows
yazi kwamele ngibonge isibindi sikaBaba Shabalala nokulalela uNkulunkulu because yonke lento angiyithathi ngokuthi uBaba Shabalala uyenze ngothando. uNkulunkulu vele uma ezokuyisa kumuntu uyalifaka uthando. Yeah. Kodwa uBaba Shabalala ube nayo i-right yokugxuma athi hayi inkosi ngeke. Yabo. Kodwa ngimbona ewubaba othobela uNkulunkulu. Yeah. Yazi ukuthi why? Ngiyasabeka phela. Akekho umuntu ozothi ozofuna ukushada umuntu othi ngalala namadoda amabili ngodli. Uyini yena lapho? Yabo. Akekho umuntu ozofuna ukushada umuntu othi hey bengumthakathi ngibulela abantu. Ifamily yakhe yini lapho? Yena himself uyini lapho? So konke nje lokho engikwenzile and uBaba Shabalala manje sekufanele abheke ukuthi osisi ngibabheka kanjani nobhuti ngibabheka kanjani. Uyabona ukuthi une double job. Yeah. Angithi wena mawujealous kumkakho ujealous ubuke emadodeni. Ya le ndoda ibikubuka kanjani. Manje yena kumele abheke ngapha mos noma ngingasekho ngapha but emqondweni wakhe uzohlele nalento ukuthi lo muntu wake waba neinterest ebafazini. Uthola ukuthi sengithi ngiyakhuluma nomunye usisi yena sekumhlala kabi and uzothula ukuze angangilimaza. So into engiyibonga kuBaba Shabalala isibindi sokuthi uzoyiface yonke lento. Yabo. Ngicabanga ukuthi bekungeyona i-decision elula kodwa ngenxa yokulalela uNkulunkulu. Indlela oshade ngayo ngam-advise umunye umuntu ukuthi angashada ngayo. Le yama blind date. Angeke ngisho kukhona abanye abayi-organizelayo leyo ndlela, khona abanye aba-organizelwa mhlambe ama-elders, it's very rare. But kule kaNkulunkulu ngam-advise umuntu ukuthi aye kuyena ayenze aye kuyona leyo ndlela leyo. Because la kunoNkulunkulu involved. uBaba Shabalala bengingakaze ngimnake naye mhlawumbe bengakaze angibuke njengomfazi. Kodwa ngowe instruction kaNkulunkulu wangibona njengomfazi walalela izwi. Yeah. Yes. So ngingam-advise umuntu oconfirmayo ukuthi it's from God ukuthi ahambe kanjalo. uNkulunkulu akashiyani and mangiyibheka mina past yami ngiyibuke mina ngithobela ubaba ngalendlela engithoba ngayo. uBaba Shabalala kabizwa ngegama. Ngiyalikhohlwa kagama lakhe ubaba. Umbiza ubaba nje igama lakhe nje ubaba. Ambizani ngo love baby. In rare cases uyena ojwayele ukusho lokho but mina ngimbiza ngobaba. Ngokwebelief yenu akusiyinkinga leyo. Hayi akuyona inkinga lokho. Ku right yes ku right ku sharp but mina ngifila bad ukuthi ngingambiza ngegama. Yeah ngicabanga ukuthi mhlambe into efakiwe kumina because angaze ngicabange ngibiza umuntu ngobaba. Ucela uthi baba or uthi Shabalala. Angiyeke ngimbize njengoshabalala engeyona inyanga akaseyona inyanga. Wayeyinyanga before. Yeah. Akwazi ukubiza ngesibongo. Ngeke nje ngimbize ngesibongo engayona inyanga wadlula lapho akaseyona. Ubaba. But sisibuyi akusithathe usibeka ubheke mina ngisagcwele usisibuyi manje. No ku right. No nabaningi basangibiza ngosisibuyi uzojwayeleka. Uzojwayeleka yes akuveli ku akuveli nje yeah. Yes. Indlela uNkulunkulu asebenze ngayo through wena washare testimony yakho kwaba nabantu abaningi abasizakala through your testimony wagcina sekuqaleka nomsebenzi through WhatsApp up until to senizonibonana. Maybe usithatha usibeke what's the future for lo msebenzi enolidala lapha eDobsonville? Anginayo ifuture emqondweni nginokuthemba ukuthi eqalo uNkulunkulu isuka izofezwa uyena. uBaba uShabalala unebandla lakhe eKZN. Ibandla ebelimshadisa belixhumene nebandla lakhe langale ukuthi bacela ngoba bona bala eJoburg ufellowship akhona akayona imember ya fellowship bakwazi ukuthi bamenzele izinto. So ke umama ulandela ubaba. Akuyena ubaba olandela umama. Okay. Sizoqhubha umsebenzi kaNkulunkulu but angeke ngithi ngizoba full time ngale. Kunobaba eDobsonville kunomama kunobhuti umsebenzi akusiwo kaSisibuyi akuwona kaMama Shabalala umsebenzi ngokaNkulunkulu. Uzoqhubeka and sizoqhubeka siusupporta full time noBaba uShabalala but uyimember eKZN. Ama responsibilities akhe yena
ase KZN mina wami angala kodwa into esithema sibonisana ngathi ngeke baba uhambe wedwa ngeke sihlukane phakathi uma kumele siye kwelakhe ibandla siyaya makumele nami kukhona kumele ngikwenze eDobsonville uzobe khona but yena noma ekhona uzobe engekho like kwikomiti akangeni kwikomiti ngala imini ngikwikomiti yes nami ngale enkonzweni yakhe angeni kwikomiti uyena kwikomiti up until si decide ukuthi senzeni but angeke ngikhona ukushiya ulenga umsebenzi kaNkuluNkulu ngenxa yomshado angicabanga ukuthi inhloso kaNkuluNkulu bekuyilokho so since enibandla KZN kodwa full time la eJoburg noma Yes, full time eJoburg usebenzela la eJoburg Yes. or uyaya nje ngalezo ikhathi KZN for yeah uyaya nje mhlambe let's say mhlambe once a month or mhlambe once in 2 months mawukuthi kunenkonzo ezimdini obakhona bawubhekile umsebenzi ngale akuwona wakhe umsebenzi uyimember naye uyimember uyimember bengithi umsebenzi awuholayo no ngiyezwe nje bebona intshebe nje kubashabalala sebembiza sebembiza ngomfundisi ngikuzwile nawe umbiza ngomfundisi cha akayena umfundisi mhlambe mabe mbiza ngomfundisi ngoba uyafundisa unesipho sokufundisa yes okay but hayi sokuthi uhola ibandla esokuthi nje efundisa abantu ngeBhayibheli uyabona leyo nto njengoba ngisho ngithi wayefundisa ngeRapture isipho sakhe silapha ekufundiseni abantu nangokuhamba endleleni yobuKristu mhlambe ngokuhamba endleleni yobuKristu yeah uyafundisa kanjalo but akanali ibandla loholayo unazo ingane unabo abantwana nawe unabantwana naye unabantwana bahlala ndawonye nabo bonke cha asihlala okwamanje sikahlali nabantwana mina nginabantwana bami bahlala endaweni yami khona la eJohannesburg okay so njengoba ngiphumile nje ngayoshada abantwana siyabavakashela siphinde sihlale endaweni bahlala bodwa manje abantwana bahlala bodwa nje nathi sihlala sodwa wayengahlala nabo wayengahlala nabo abantwana abantwana bami mina bakhulile ngoba umntwana ngishe na 10 years if uyashada noba bongeyini wakhe wenyama fanele uqale uba introduce babonde kuqala ngoba ungabathathi kalula kanjalo ukuthi ngoba wena usothandweni uexpect ukuthi nabo babe sothandweni fanele uqale ubheke ibond ukuthi bayazwana na and kube yibona abantwana bathi we are ready now to move in with you guys yebo manje bathena abazalwane usuvele kulabazalwane nje lo msebenzi oseDobsonville so qhamuka usuyashada mhlambe uma kwenzeka konke lamaphupho buwashare inabo ekutheni bengishare nomama oyedwa sekhulile ebandleni ngoba ubushare nomama nje yes because mina ngangikubona ngathi ama evil spirits maqala amaphupho yeah so like ke indaba ke the procedure of yasebandleni naku usuyaphuma manje usuyogana ubenze njani ubazisa in time phela ngidishile ukuthi kunanobaba and now uleader lomsebenzi awushadile mhlambe bakhona abanye abadala la mhlambe omunye umuntu bethi nje hayi ngisadrayisa mhlambe nje nami ngiyogcina ngibeka amagama khona la bekungekho lula kangaka ukuthi umuntu angadrayisela ngakimi ipast yami yasabisa bekungekho lula ingakho ngithi ubabushabalala ngiyamhlonipha yeah anyway kwafika abantu enkonzweni so nganikwa leso sikhathi sokuthi ngikhethe nami ngabuyisela ireport ngiyakhetha ngala ngiyakhetha ama feelings then kwaseke wahamba wayekhaya wayolobola wathi mayilobola KZN ekhaya walobola kuleli viki walobola a week before umshado akuzange kube into ehlalayo kube into esheshayo kube into esheshayo ulobole a week before umhla ka30 isishade ngayo okay yeah so azange ngikhisana before umshado angizwa azange ngikhisana before umshado hey angifuni uqamba manga ngithini but asizange sinikwe lelo thuba no serious because uma uyakhumbula umama engikhulume ngayo ukuthi bengimtshela amaphupho ngiye ngacela kuyena ngicela ukubonana noBabushabalala e-restaurant wanginikeza ithuba ukuthi ngibonane noBabushabalala ngacela futhi ngicela uBabushabalala afika azobonwa yingane ke manje endlini because umama ubesehambile introduce udaba ebantwaneni azange nje sibe naleso sikhathi sokubonda kanjalo
So ekuhambeni konke lokhu uzobona ukhona umuntu enihamba naye noma ninobabili. Sisobabili lapho engakhetha khona. Ukhetha kanjani kunomuntu wesithathu? Hayi angikhetha abengeke ngikhone mina. Yilapho ke ngakhetha khona ama feelings. Yeah. Wena befika nje uzobona kana awukakhethi lapho. No, bengajwayele i-episode yokuthi ngicela ukuyombona e-restaurant sikhulume siplane. Ngimbhekile face to face. Phela akukho lula umuntu ezothi ufuna umshado anibona nanga nikhuluma efonini qeda athi hawu bengidlala. Eish. Uyayibona so nami bengifuna ukumbheka emehlweni uqinisile na. Yebo. Yeah. I think lokho indlela okwenzeke ngayo kumele kuthumela imessage enkulu kuba kubantu emakhaya ikakhulukazi laba ama lesbian ama gays ukuthi umuntu uyashintsha. Yes, umuntu uyashintsha. Hayi ngamandla akhe. Hayi ngamandla akhe. No. Ngicabanga ukuthi angazi mhlambe khona i-episode esayenza sasikhuluma ngawo indaba zoma homosexual. Yes, ngiyakhumbula. Uyakhumbula ngithi yes. So sathi masikhuluma yakuthinta ama-side amaningi ngiyakhumbula ukuthi wangitshela ukuthi abanye bebekuthinta nawe beconfessa abanye befisa ukusizakala. Mhlawumbe abanye sebekubonile nje ukuthi ushadile. Ithini i-message from bona okanye maybe nje mhlawumbe bakhona bake bakuthinta just ngoba phela le it proves ngempela ukuthi ngempela umuntu uyashintsha abuyele back to kwi-origin yakhe. Yeah, njengoba ngithi abazalwane bazobona bengingakasho abazalwane bazofuna ukubona ivideo yomshado bazoyibona kwi-channel yenkonzo i-Mountain Movers by Faith. Okay. So sizoveza kukhona usisi obefana nami oshintshwe njengama ngithi nje ofana nami. Ubefikile naye ezo encourage abantu emshadweni ukuthi kuyaphumeka kulezi zinto. Yeah, ube naye uguqulwe naye enomfazi wakhe. Yeah, uguqulwe enomfazi wakhe uyathwala ekhanda ugqoka kahle ubungcwele xhumana direct noNkulunkulu ngendlela eright. Nginga encourage abantu ukuthi kuyaphumeka kodwa kufanele Inkosi uJesu njalo ibithi mayizosindisa umuntu most of the time imbuzo ukuthi uyafuna ukusinda na. Ibingamani kubambe without your permission. Ibikubuza ukuthi uyafuna ukusinda na. Mawuthi uyafuna ebese iyakusindisa. Okusho ukuthi umuntu kumele yena ekufune ukusinda enhlizweni yakhe ukuze uNkulunkulu azokwazi ukungenelela. Ngoba mawuthi uzoshintsha isexuality yakho ukhumbule kwale sexuality akuyona yakho. Ngithi uyakwazi kusengayona. Because mina bengiusisi onabantwana umama straight. Akuyona isexuality yakho yidemoni elifika likushintshe. Idemoni lomuntu owafa engaqedile imisebenzi yakhe wesilisa afika azophila ngaphakathi kwami aqhubeka afuna abafazi. Yabona utholthi ngene umoya wenkabi eyayibulala abantu ngibuye ke manje ngizolimaza abantu. Uyayibona ngene umoya womthakathi suke upossessed. So ukuze ukwazi ukuphuma Inkosi uJesu ngithi bibakhipha amademoni ngepermission yabo. Yabo. Uyafuna yini ukusinda? Mawufuna ukusinda ubalekele enkosini uJesu. Makwenze inkosi uJesu uyasinda. Khona imithwalo ongakwazi ukuyithwala ngamandla akho. Khona imithwalo ongeke ukwazi ukuyithwala ngamandla akho edinga ukuthi uyithwalelwe. Akuze kufike kwi stage sami la ngatshelwa khona ukuthi hayi yonke into izobalula. Ingobani? Ingoba kumina othwele. Umnikazi wezinto othwele. Njengomshado ubuhlela ungibuza ngomshado ngingafuni kodwa bengikutshela ngithi uNkulunkulu ubheka umuntu wobizo lwakho and mayisefikile obizo lwakho ngeke ungatshelwa. Yakhumbula ngitshela lo. Yes. Awu yodimthwalo yenu. Manje ungitshele ngifuna ukubuza le. Ngiyazi ukuthi nina i-doctrine yenu khona le bazalwane ngihlezi ngisho ngithi Christianity it's a very big community. It's a very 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 big community inezinto ehlukahlukene abantu abakholelwa kuzona. Manje ke njengoba nishadile na ringi washada ugqoka iduku uyiwasha ulifaki ucwebe zonke lezi makeup nakho ke manje sengishadile. Ake ngithi nje usushadile. Nje usushadile beshada namhlanje. Yes.
ngokwe-belief yenu kunithatha isikhathi singakanani ukuthi mhlambe ke manje sesingahlangana nobaba sizwana amandla? Yabona ke lithi TikTok iwash kube ngathi nomfundisi onishadisa wenza kancane. Lapho ke suke lithi iwash kube ngathi nje eyahamba kancane lelo. Yeah, because mina yabona mangiphuma emshadweni ngahamba sengihamba nobaba Shabalala mina. Hey, yonke into bekungathi yenzeka kancane mos. But into kumele nibe careful kuyona, kuhlonipha umbhede. Kanjani? Banezitayile eziningi abantu and lezo tayile demonic and izona lezi ezifaka ama demon. Yakhumbula ngeke ngakhuluma ngama demon emasturbation. The same demons yama style yiwo la bidliza umshado. So ama styles because umuntu omasturbateayo nomuntu odunusiswayo akuhlukile into eyi1 leyo. And then mase ekuvakashela lama spirits kuzoba nzima ukwakhipha emshadweni wakho. Umbhede kuthiwa uhlonishwe ungabi nasihli. So ungasawuhlonipha umbhede mawusudlala iphone phezulu kwembhede. So they mean ama styles ekuhlonipheni umbhede? Angisho ukuthi they mean but ama styles akho owenzayo angamhlonipha uNkulunkulu nawo azo invite ama demon afanayo nama demon emasturbation. I don't think there's anything wrong with style. Angithi wena ngoba uyawathanda ama style that's why uzosho nje. No, ngikhulumela ukuthi ngiyawathanda ukuthi siwayeke ngoba singawathandi into kaSathane imnandi fanele nikufunde lokho. Into nje kaSathane imnandi. So hayi ukuthi nathi siwayeka ngoba singawafuni. Sizama ukuhlonipha uNkulunkulu. Angithi sifuna umshado ukuthi singayiphatheli ngezandla asilwele uNkulunkulu makufika ama challenges. Ngawonke into ama styles and stuff. Angithi kuse bedroom la. Yeah. So mase bedroom akekho ngale omelazi ukuthi kwenzakalani la. Kusho ukuthi ke kumele umasturbate ngoba imfihlo noma masturbate usuke evalile iminyango usuke esebedroom. Akekho partner lapha. Imfihlo yangaphakathi. Thina ke sibelivela ukuthi leyo mfihlo yangaphakathi iumbhede womshado mawuhlonishwe. Yabo. Zani nike ama styles. Master cathi ngelile yakho kumele siyikhulume le topic. Ngiyakhumbula ukuthi wakwayibhasa kancane bazomkhumbula. No, sasikhuluma off air, no Prophet Harry. Lo sasinaye khona la sasikhuluma off air. So le yama styles nontanda naye sasayibhaza kancane but sasikhuluma off air. Untando yakholelwa kuyona. Mina ke ngikhuluma on air. Hayi mina ke ngikhuluma on air. Awuhlonishwe umbhede ngoba ikhona le style esenize nasiqamba igama dog style. Yeah. Nizinja nina. Cha ngoba phela kusona esakho esezinja and nawe uyasho. Cha indlela nje ihamba ngayo ngisihamba. Yeah. Also nje nina nje hayi mawufika nje thina into ebalekile ngithanda ngoba uNkulunkulu uhlanganisa abantu ababili abanemission nevision nama values afanayo. Yeah. Thina into ebalekile kuthina uthando. Hayi uyabona mangathiwa sidla uthando ke 24/7 noma ngathiwa umbhede siubona ngalezo khathi. And ikhona imessage cishe ngayikhohlwa. Le message bengiyithola bekuthi makufika lamaphupho bese imani iyafika nje message ngingalele ifike ngibhekile nje uthola ukuthi mhlambe ngiyawasha lokho ifika le message and loud hayi ngevoice ibe ngathi ikhuluma ngaphakathi kwami yabo ithi message noma ngabe ushadile kumele uhloniphe umsebenzi kaNkulunkulu awukwazi ukulala nomkakho noma nomyeni wakho before uyophatha umsebenzi othunywa uNkulunkulu. Hey ngiyibuza ukuthi kanti le message manje ngoba ngeyabashadile ngaze ngabuza umunye umzalwane wathi hayi mhlambe khona abashadile enkonzweni yenu kumele ume lapha phambili uyideliver leyo message. Kwasho ukuthi iyangisinda. Angishadile ngizokhuluma ngabantu abashadile. Sengiyayibona ukuthi bi apply kumina. Angikwazi ukuyoma phambi kwabantu ngideliver umsebenzi omkhulu kaNkulunkulu ngingcolisile ngendoda ngenxa yokuthi ngisemshadweni. uNkulunkulu uyasithanda sisemshadweni but ukuze uphelezelwe yingilosi noNkulunkulu uqobo lwakhe la uthunywe khona fanele ukuthi uyithibe kube njenge fasting angithi ukudla uyakwazi ukuthi une right yokudla ukudla but khona la ufasta khona ukuze kuphakama umsebenzi kaNkulunkulu. So ngamanye amagama uNkulunkulu uyakunikeza umlayezo ukuthi awukwazi ukulala nendoda. Angikwazi ukulala ngomgqibelo ebusuku ngiyo deliver message Sunday morning. Serious? Ngithatha kanjalo because ngangashadile
wayengakasho lutho ubaba Shabalala kodwa kwakuyimessage engihluphayo nje now and then and manje but lento ngithi it's godly approved. njengokudla nje lokwespoon it's approved kodwa khona la ufasta khona ukuze uxhumane noNkulunkulu anti kusuke kuyinto esukirevealekile ngaleso sikhathi ukuthi ngikwi-fasting so lana ngikho kwi-fasting lena ke njengoba irevealekile yona before ubaba Shabalala azathumela abantu enkonzweni okusho ukuthi bimele ukuthi igqili ihlale ngaphakathi kwami ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uyahlonishwa. Kodwa phela ngithi njengani nje angithi bengumthakatho isangoma iyo yonke lento awukwazi ukulala nendoda uvuke uyoshisa impepho emsamo asikwenze nje kube simple okay. Ukuthi ushadile naye awukwazi ukulala nendoda akukunika igunya lokuthi shisa impepho bese uvuke uyoshaya amagobongo ubuye endodeni noma uyoshisa impepho ubuye endodeni. Why mase kuNkulunkulu sikwenza kube difficult because manje le message njengamanje ngiyirelate nezwe engisuka kulona. What if anointing izwa iflow strong mhlawumbe ngiyakhonzisa Sunday ekseni before ngiyenkonzweni ngiqale ngenkonzo yaseGameleni. Yabona qeda ushaya la uma style ushaya ama style ubeke usibuye usibeke isandla ekhanda hallelujah be healed in the name of Jesus usifake wonke lo moya wama styles zakho sizwe nathi sesiwafuna. Cha phela umfazi iyo ke lento eyenza abafundisi bamasturbate bathela umoya kubantu ngoba baba nokuthi ngimasturbate nomfazi wami. Yabo. Hey, azana angizumbono wena nani lapha emakhaya. Angizumthanda ukukhuluma usicela imbono ke manje. Cha, yes. Inkonda ayifana. Unendlela ocabanga ngayo, unendlela ocabanga ngayo. Angithi nami lokho engikubekayo ngokwembulelwe mina. Yebo. Angiphizi ngisho ukuthi bonke abantu abafaste umbhede before bayo deliver imessage kaNkulunkulu. Very true. Njengoba nje bonke abazalwane bengathwala emakhanda. Akusibona bonke futhi abangafaka ama ring. Uyabona so umuntu uveza okwakhe okumsebenzi lakhe. Yes. But I think one day angazi nani bazalwane lapha emakhaya. Inkosi ngiyafisa ukuthi kisisize ngelinye ilanga. Ngoba into efika ibe wrong lapha kwikithi kule community yethu. Yama Christians. Uma ngaveza ukuthi mina ngikholelwa ukuthi angenza isibonelo nje ngikholelwa ngenza isibonelo nje saziwayo. Ngikholelwa ukuthi mina umuntu esifazane kumele afake iduku. Yes. Yabo. Inkinga lo okholelwa yilokho akayidlulisi message. Yalokho ngothando kodwa idlulisa in a way of ukuthi laba abangalifali ngathi ayikho into abayikholwayo. Une point ke lapho babudlamini iyo lento eyenza ama Christian ake ngikale ngenkonzo yama Muslim labo bantu ba united benza into uniform kuyo yonke indawo. Angisho ukuthi right inkonzo ngenze example. Yes. Ama Christian into eyenza ukuthi inkonzo yabo ingabi stable ngala kwenziwa lokhu ngalaba believela lokhu indlela o forwarda ngayo imessage kwabanye. Yes. Angithi uyezwa mina ngithi ngavezelwa umbono akusho ukuthi uapply kuwo wonke umuntu ubudesignelwe thina sobabili nobaba Shabalala ngingakazi ukuthi lo muntu okhulunywa ngawo ubaba Shabalala. Angikwazi ukuma lapha phezulu ngithi awukwazi ukuzoma la uzoshumayeza awukwazi ukufaka iring bonke abafaka ama ring phansi ni no Satan lento yokudiscriminate nokuthi ni no Satan yenza umuntu willing ukuyizwa imessage angabe sayizwa ngenxa yeapproach yakho khona ngempela uyabona kulento oyishoyo khona izinto uNkulunkulu afika ayicommunicate nawe eziqondene nomuntu ekungezakho. Yes, kube khona izinto uNkulunkulu ayicommunicate nawe ukuthi hamba uzitshela ibandla. Yes. Kube khona ezinjengokuthi by force hamba uzitshela abantu bonke njengami nje ukufika la ngizothula itestimony yayibonakala ukuthi ayizukumsiza u1 on 1 ayizukusiza igroup yebandla ngiyazama ukuyisha ayisize ebandleni ngcono ivele itshela umhlaba wonke and baningi abantu abasizakele. Yabo imessage iba specific ukuthi lenge yakho yasemzini wakho lenge yakho ebandleni lakho lena ngeyomhlaba wonke ziyahluka. Imistake esingayenza thina bazalwane okanye imistake esiyenzayo ukuthi uNkulunkulu afika ngitshela ukuthi Dlamini ungalifaki ishit. Shit nje ungaliqoki ishit. Mina bese ngihamba
ngithi mina ishirt aligqokwa kanti inkosi beyitshela mina ukuthi ishirt aliqokwa ngenxa yezathu sokuthi ilesi nalesi nalesi nomuntu unejeni yakhe kumele ayihambe une past yakhe umuntu ehlukile umuntu unama message akhe a specific but ngingashare ukuthi mina kimi uNkulunkulu uthe then nawe ubone ku relate kuwena kukusiza but kule yokuthwala ekhanda neyokungaqoka ama makeup leyo i message ka everybody i message ka everybody because uma ngabe ngizokwenza inzipho zami zibe red I'm accusing God I'm telling devil that devil wena you are the king because wena ungenze ngaba nenzipho red uhlulekile uNkulunkulu kungenza ngibe nenzipho ebomvu uyayibona leyo if ngifaka imakeup ngiextend inkophe kusho ukuthi ngiaccuse uNkulunkulu awukwazi ukudala umuntu if bewukwazi ukudala umuntu ubuzongenza nezinkophe zemshanelo uyabona ukuthi iyamthuka uNkulunkulu le if ngipenda udaka ngishintsha icomplexion kusho ukuthi uNkulunkulu awukwazanga ukumdala ubuyi bekufanele abe something better than you uyayibona uNkulunkulu as God the creator uyithola insulted ngendlela eyisimanga yes kukhona lawo ma message awawo wonke umuntu ama message anjalo kodwa le esinikwe yona thina cabanga it's very impossible ukuthi ngingashumayela ngithi abantu manizoye enkonzweni ningathintana uyayibona le apply emzini wami uyayibona eyami le angikwazi ukuma la ngitshele wonke umuntu ukuthi hey uma uthunywe ngo Wednesday Tuesday njalo nina nithintane niyakhuleka koze kusi eyami nomyeni wami ngiyayithanda leyo mosisho leyo ngeke ngimela ngithi wonke umuntu uthi wonke umuntu enye into usathana sifuna ukushaya ngayo ama message kaNkulunkulu ufika uNkulunkulu alethe message njengale ngishoyo abese usathane afuna ukuyenza ibe nzima angenze mina ngitshele wonke umuntu ukuthi uma uyodeliver message Thursday Wednesdays yakhala nilala ngokuhlukana or nithintana yabo uyazi ukuthi wenzela kube nzima kumuntu umuntu uzoyicommit athi nami ngiyafuna ukwenza lokho once wathembisa uNkulunkulu wangafeza unecala uNkulunkulu itrap kaSathane kwezinye igaba asuke efuna ukukutrapha ngayo ukuze umone uNkulunkulu ngoba once wamthembisa wasungasafeza uNkulunkulu usumonile yabo so amanye ama message uNkulunkulu uyawadeliver ngesihle uSathane awenze khona kuzoba nzima ukukholwa ngoba ngempela mase kuthiwa ngithunywa imessage Monday na Thursday okusho ukuthi thina sesinensuku ezimbili sesifana nabantu abajolayo mos ababonana ngayikhathi uyayibona leyo nto le and leyo nto izokwenza kube nzima ukukholwa yayibona le uSathane uyastrapha ngokuthi ekugcineni sibe sithi siyakholwa silandela imithetho kaNkulunkulu nama message kaNkulunkulu kanti yena usesibophela umthetho khona kuzoba nzima ukukholwa kufana naleyo kuguqa mangikhuleka uma ngiguqa ngikhuleka it's fine but akusho ukuthi mangisemsebenzini sekufanele ngibonakale ngiguqa phansi leyo nto izokwenza ukholo lwami lisheshe lufe ngoba uSathane usengibambe ngalokuguqa engiguqa endlini sekumele ngingakhulumi noNkulunkulu ngoba kuguqeke emsebenzini uyabona ukuthi uSathane usenzela ukuthi lisheshe lufu ukholo ngisheshe ngigive up yabo yo esihlela sisibuyilana kodwa yabona le ungithinte kakhulu ngale ukuthi ungithinte kakhulu ngale ukuthi ngalali mangizoya ngiyosebenza enkonzweni hayi wonke umuntu thina kodwa manje as much as uthi nina but still antu uthi wena because njengoba ngishilo ngithi mina abanye bayenza ekseni enkonzweni ekseni ama message ahlukene babudlamini khona i message oyithunywa uNkulunkulu uye lapho ublank ungazi uyothini khona i message yenyama yakho ukuthi usujwayela ukushumayela ojwayela ukufundisa uyayibona leyo ihlukene uma umuntu njengami oya lapha engazi ukuthi uyothini kufika uNkulunkulu athathe over ngine show njengoba nginikeze warning ukuthi ngiyofika lapha ngiloko ngithi bazalwane bazalwa uma ngenze lento athe uNkulunkulu ngingayenzi ngoba usuke efuna ukungiphelezela ukuze mina ngifike ngikhamise ngivula umlomo akhulume yena uyayibona leyo umuntu ojwayela ukushumayela noshumayela ephethe list yamavesi akafani nami engishumayela angishumayeli ke isikhathi esiningi but engithi noma ngifundisa noma ngishumayela ngibe ngingaphethe lutho esandleni lo muntu usuke eyoba i-mouthpiece kaNkulunkulu umuntu onjalo umela amhloniphe uNkulunkulu kuze angasuki uke washo ubrother Enigma wathi manenza inkonzo yasekamereni inkosi uJesi yaphuma
kusho ukuthi wena ngesikhathi kushiya uyokhuluma information yakho ulwazi lwakho lapha phambi kwabantu bathi inkosi yakushiya manje washo kanjalo umfonela umbuzo qinisile kodwa uqinisile yakushiya angazi angibonanga mina ngishiywa but angibonanga ngicela umfonele umbuze angifuni ukufakaza into engingayazi kodwa wake wasimention statement esinjalo so ke imagine me ngingaprepareanga nkulumo ngiyoma phambi kwabantu singishiyile inkosi ngoba sengivuka ekseni ngathi uncinzo babashabalala ngavele ngamncinza ekseni before ngiyoma phambi kwabantu isangishiyile ngizofika ngithini phambi kwabantu yabo kodwa umuntu onelist olale planile kuyiprogram kuyena ukuthi ngiyothi phambi kwabantu ngicabanga ukuthi yena ngingamsebenzela mos vela kunankinga kushiya kanjani inkosi uthokozisa upartner wakho ngomthetho ongcwele kaNkulunkulu yathi message ukuthi nishadile akusho ukuthi niphathe imessage kade nilele nohlonipha ngikushiwo ngingakashadi ubabushabalala engakasho lutho ngiyaphinda zonke izinto uNkulunkulu uyazi ukuthi why yeah zonke izinto ezikhulunywa la nemibono evela la ayihlangene nathi isuke ngeyeguest ayihlangene nathi kancane ayisithinti so kusuke ngeyeguest yonke imbono isuke ikhulunywa ivela khona la kunjalo babudlamini neguest futhi angilindele abantu bezongibuza ngeinkonzo zasekamereni ngoba neguest ikhuluma oqondene nayo ayisho ukuthi yenzani lokho okukhulunywe nami lokhu ngokwasemzini wami lokho engishoyo no as much as ikhuluma eqondene nayo kodwa phela kusho ukuthi umuntu angeke alifune usizo hayi ofuna usizo nawe ukuthi ungeke umsize futhi ofuna usizo genuinely uzongifonela ngiyabazi abantu ukuthi babuye ba comment into ezibheke eceleni and ongikhulumisa izinto like deep zemkhuba ngizomziba ngoba once wayibona efonini yami babushabalala ngeke abe happy kodwa ufuna usizo ngoba ngizobona nami ukuthi ngempela lo ufuna ukurepenta or ufuna ini hayi bazongifonela nginankinga but bazalwane sizosenza lesi sihloko enamasenze sihloko sokucela ukuthi leyo episode leyo niyibuke nodwa nenabadala emakhaya indaba zama styles I think ungiphi isihloko mele uthinte labo othe ubathintile offline ke beze bezokwenza isihloko owenesaba no yazi ngisabani ubabushabalala njoba ngithema ngifika wambuza ukuthi waye ngengeni la ngiyamrespecta kakhulu angithanda ukumthatha esabhekene nepersonality yami yepast aphinda azobhekana nokuthi mina ngivela kuma media imagine cause yonke into engizobe ngiyikhuluma nge-style bazobe beyirelate kuye as a husband yabo mina ngathi ngiyasaba leso sihloko sama styles ngenxa kababushabalala ngenxa kodwa if yena bengangivumela sicela ukumcela live sicela ukumcela khona la babushabalala mshengu udonga lakaMavuso siyacela usiboleke umama just once uzosizakala abantu ngalesi sihloko ngoba ngiyazi ukuthi ziningi izinto ezenzakala la ngaphandle ezinye zazo sizenza singazi ezinye zazo mhlawumbe kuba ignorant and lezi ezizenza singazi zimnandi ngeke ngachaza ukuthi hayi ukuthi awamnandi ama style azoba nzima ukuphuma ebantwini ngoba imnandi leyo nto leyo yes sisiboy siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawe but uyangiprovoke kakhulu ngalesi sihloko no ungasorganize isihloko but ngizocela ukuthi wena neteam yakho nicele kubabushabala ningicele because manje sengumfazi womuntu angisamani ngivuke ekseni ngeni wayikhanda ngenze noma yini no you are very correct I subscribe to lento oyishoyo you are very correct so nje I think nje lesihloko but one day mazolana ngoba ngiyathanda ukuthi ezinye ihloko singayishalazeli singayishalazeli siconfront nje njengoba zinjalo yes mamshabalala siyabonga kakhulu maybe your last words before siku release siyabonga kakhulu okay hayi amazwi amokugcina ngingasho nje ukuthi bazalwane uma umama noma umzali unomntwana ogay noma uwena uqobo lwakho ugay or lesbian kuyaphumeka kodwa mosukuzama ukuyikhipha wena and abazalwane bayeke lento yokulwa nabantu thiwe hey ugay lo akayeke ukuba gay xhumanani naye nimtshele ukuthi idemon leyo umuntu akatshelwa kanjalo
Inkosi uJesu mayifika kumuntu ibingafiki im-accuse ngokuthi unedemon bese imtshela ukuthi likhulu kangakanani idemon eliphakathi kwakhe. Ibifika yena imbuzo ukuthi uyafuna ukusinda ikhipha idemon. So umuntu ofunayo ovuma if akavumi imthandazela ukuthi kuze kufike ngaphakathi avume then mnikele enkosini uJesu ayinikele ngokuphelele. Nami ngiyitestimony because mina abafazi bami bamangele sebebona izithombe zomshado. Anyway sesimisishileke leyo party sobuye sikhulume ngelinye ilanga. Iplay Leyo ukuthi abafazi babonile izithombe zomshado. Bathini? Khona barisha out when The time is over. Why uzongibuza? Awusithi nje. Sozoyithini. Kuzothi nje kancane. Khona bayibonile bathini abanye? Bakhona No, phela it is like siyakubongela siyambonga uNkulunkulu. Ayikho into edlula ukuaccept. Ngoba uma uphuma kulento fanele ungamshiya upartner wakho ubumnyama, kumele umthandazele ukuthi naye umoya umrelease because uma umshiya uphuma wedwa uzosala kuloya moya. Yeah. Sesibuye siyabonga. Konje number yakhe ithini? 060 Yeah. 786 Yeah. 0550. Siyabonga kakhulu bazalwane lapha emakhaya. uNkulunkulu nje anigcine anibusise kuhlezi kuyintokozo ukuba nani. Ngihlezi ngenza sure ukuthi ngiyana appreciate ukuthi kuba ngayiphuthe elikhulu mangavezi appreciate kwami ukusupporta kwenu kanjalo naseyinkonzweni siba nazo emkhulekweni siba nayo yonke lento esiyenza khona lapha online senza sure ukuthi abantu baya benefita positively kuzo zonke izinto esizenza khona la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ngihost yenu. I'm your host ST Dlamini. uNkulunkulu angigcine ke anibusise sibonane nange episode yethu elandelayo. Amen. Amen. Siyabonga sibuye. Amen. Kahle usikhonzele ku Babushabalala. Yes.